Emakhosini Kamagulisedi Lehanya Umme Onika Umhlambululi. Please like and subscribe. Also nabo things khanyisani lapha bathi kunabo things othi hayi nayi cold drinking yabonga ukungivula ikhanda nesifuba. And also please don't forget ukuthi before you play this video kuba ne advert, please leave the advert and then mawuceda lapho ubukele ivideo iadvert iphele ne. Umme Onika ngizokhuluma ngokubangwa, which is iyinkulumo eyinkinga kubo wonke umuntu uyabangwa. Angithi buyela kuphi manginikhuza ngomkipito wenu. Ngikhulumile ngathi umkipito uletha inkinga eziningi. Umkipito namhlanje nje uyobulele abantu kunazo zonke. And abantu abayi understand lonto leyo ngoba ama 2K mabangathi indoda yami uyangenzela. Hayi nkosami. Indoda yakho kuningi kucala indoda yakhe kufanele exercise ngako kucala. So now ibuyela kwindaba yomkipito bengikhulume ngayo ukuthi umkipito uyinkinga ngoba namhlanje ukwazi ukuyenza izingane ezibangwa abantu abadala. Now zonke lezono ezabantu bathina ama parents, yes sithi ngithi ama parents, yonke into yomkipito iwela enganeni ifike ibe yicala elikhulu elimlimazayo umntana. Ukubangwa abantu abadala kusuke kuthiwa abazali bakho azange bahloniphe umthetho wesintu ukuthi umuntu omnyama uphuma ngendlela efanele ekhaya, uphuma ngama birth price amalobolo ukuthi aphume ekhaya, awuziyenzeli, awuzi-own. Ingakho kuyisithwalo not isithwalo lesokuthwala, kuyisithwalo like angithi ngishilutha ngisumzulu kuba a heavy load mawuzosuke uthatha umuntu nje vele umbulale uzosindwa kakhulu kabi because of umuntu nomuntu unamathongo akhe unedlozi. Ngisho nanoma umKristu uthi demon kodwa unedlozi lakini thingeni vruvaye ke manje. Uyabona ke mase sikhuluma ngokubangwa ke njengoba ngichaza ukuthi makusuke kuthiwa uyabanga kusho ukuthi wena uzalelwe phansi kwecala labazali bakho. Ngaloko kubhoka ini abokhokho nabogogo nabomkhulu ukuthi hey lengane yasi disrespecta yahamba yozihlalela lapha wakipita. And what is very disappointing about umuntu ohambile wayokipita, and ngaleso sikhathi ukipite uyambona uyasebenza umuntu, and it's wrong. Hey ngizwe istory phela, ngizwa kuthiwa kukhona abafazi abahlala namadoda asebenzayo. So le mfazi uyakhona ukuthi kule ndoda amphe ingcenye yemali like 50% or 30% ukuthi babeke imali yabalobolo. Hayi yenziwa kanjalo. Hayi ayizange yenziwe kanjalo. But it's a story for another day. Now awuhlukile nomuntu ozishadile wena, you understand, ngoba uyiforcedile. Kwamele kube surprise, I want to marry you, ngifuna ukuthumela abantu yini. Kwamele kube not ukuthi wena uyiplane ukuthi izifike. But it's a story for another day. Sibuyela kumbango. Now lo mbango lona ucima kanjani lo mlilo ukuze babe right? Umntana akadivoseki phela njengawe, o akayekeki njengomfazi nendoda abaye bathandana. Umntana wamathongo. So kuyafika ukuthi amadlozi walomfazi nale ndoda le ezalelo umntana abangazange bashade laba, these two partners, this partner, uyakhona lo mntana loyo ukuthi manje yena icala lakhe ukuthi manje kwamele alungiselwe between ngabo mama nabo baba. But wena mfazi abakwazi ukuthi bakulwele uzushade. I decision yokuhlala nonke yemoshe izinto.
So lo mntana lo ngoba umntana ekufanele angalahlwa, umntana ekufanele afakwe edlozini phela ngokomthetho. So ngikhuluma ngamadoda aziphendula abafazi abashiye abantwana babo nabanye abafazi abangafuni ukufaka izingane zabo esibongweni sakhe because of lo yamfazi amthathile uJezebel. Nisazovuthwa and I'm sorry. Ingakho nihamba early madoda. Ngoba bekufanele ngabe nilethe isintu emakhaya niziphendule nje amantombazana. Alalela amanye amantombazana. Umuntu wesilisa mawunengane ngaphandle kubalekile uyoyifaka esibongweni sakho ukuze into zakho zibe right ngoba itreasure yendoda ingumntana. Indoda there ngazi ngobabami. Angeke silale singadlanga siyingane ubaba ade. But once ungaba nengane ungazi ukuthi ilala idleni usenkingi indoda. Ngoba uzobathola boJezebel abazokushayela kona lokho not knowing nabo. So ukubangwa kwabantu abadala akufani kudependa kwi-situations kuma-situations enikuwo noma ama-structures enikuwo because of kukhona abanye bayilungisa ngeimbuzi, kukhona abayilungisa ngezilwane ekufanele zihlabelwe, abanye kudingakala ukuthi bashweleze. Ngoba once unga installa engqondweni yakho ukuthi kufuneka imbuzi ukuze kulungiseke la. Imbuzi ayifostwa ekumbango. Ngaphandle ukuthi mhlambe uyarezula uperson but impanda zifani. Kukhona wena ukuhlanganisa kwedlozi kukulungele ngembuzi mina kungangilungeni. Badinga nje ukushwelezelwa abantu. So kuyabheka izinyanga abaprofit anifosti futhi nina ngendawo embangweni. Nalekelela when it comes to umbango, nalekelela ngoba bangenalwazi lokuthi umntana uhlanganiselwa kanjani. So masongenisa indaba zembuzi nani no akusiyone yakho lembuzi futhi. So uyalekelela. So kuhle ngoba when you are a middleman between when you can connect nabangaseko. So when we middleman between ukuthi bakwazi ukulaleleka. Nakhona umuntu makaseka phahlela bakubo ngimela le cause abantu abaphiwanga ngokukhuluma ngimela le kodwa with coaching ukuthi ithi ngoba abantu abakwazi abana akusiwona amagagu sasona amagagu sonke angithi. So ukulekelela ngoba kukhona namhlanje abaphumelele phezulu kombango sibashwelezele kwakhulunywa idlozi lavuma. So it depending nawe as inyanga prophet or a spiritual mentor ukuthi le energy ozanayo yabona kakhulu ukuze ube i middleman between idlozi nabantu bomndeni kuba lula makube nekela ukubamba nihamba nithinta izinto ezirong. Namhlanje izolo bonceda umuntu obulela umuntu and then day before yesterday ubukhuluma nesilwane sakho and then namhlanje uzo negotiate indaba zokubangwa komuntu. Kusasa kungena umntana uthi yo ukhayikhayi lo mntana liwele noma umntana uhlusha ubamba nomntana Jack of all trades nibabulela abantu emakhosini camako ukubangwa kusukela lapho. Please don't forget to like and subscribe.